Sikubingelele sikwamukele embukeli weMakhiwa TV. Namhlanje ke siza kuwena sibukhoma la ku Ward 19 oholwa ke ikhansela uMazibuko khona la endaweni yaseMondlo la bekade khona ke kunohlelo la kade ke umnyango wezolimo ke waziwa ke ngeagriculture kubuhambeleke yona le ndawo bukade ke umelwe ke umnumzane ke la usihle ke engwakambatha oy animal health technician ukuzo addressa ke ama issues afana ke nesifo samatele okuyinkinga ke esikhungethe izilwane ke eziningi la KwaZulu-Natal kakhulukazi iyinkomo. Kuningi ke akhulume ngakho ke enkulumeni yakhe ke esibe nayo ke naye ke yena ke umfowethu lo wakambatha. Amatele isifo esihlupha kakhulu la empahleni kakhulukazi enkomeni. Siyangena ke nakwezinye izilwane ezifana nezimbuzi, izimvu kanye nezingulube, kodwa nje kakhulu sibona kakhulu ihlupha la enkomeni. So isifo ke noma singabulali kodwa siyisifo esiyaye silimaze kakhulu umnotho wezwe. So ingakho ke nomfuyi siyaye sithi asimhlalise phansi njengomnyango simfundise ngalesi sifo lesi, ngoba phela kulimaza ukuhweba, naye akabesakwazi ukuhweba ngendlela behweba ngayo. No bekade bona induku ezizweni akasakwazi ukuyigawula le nduku ezweni, ngoba manje akusavumelekile ukuthi ahamba ayolobola le ekudeni ngenxa yokuthi sinama restrictions amaningi. So isifo samatele ke isifo esibonakala ngokuthi uyibona inkomo isihamba kancane, uyibone ukuthi seyinhlungwini ihamba nje iqhuge. Mawuyichecka la emlonyeni mhlawumbe uthole igxaza amathe, mawuyivula ulimi ulifica lihadlazekile lunezilonda ezikhona, naseyinsinini futhi ufice kukhona izilonda ezikhona. Mawuchecka lapha phansi einselweni ufica inselo idabukile, uyifice ivuvukele. So isifo ke lesi esikhona njengamanje esibhekene naso esisihlupha kakhulu. Kodwa ke umnyango wenza konke okusemandleni ukuthi usebenzisane nabafuyi ukuthi silwisane naleso sifo leso sikhona. Njengamanje kuzoba khona i-rollout ezoba khona yokugonywa kwemfuyo. So enye ke izinto ebesikade sixoxa nabafuyi lezo ukuthi kuzoba khona ukugonywa kwayo yonke inkomo ezikhona ukuze sizame ukuthi sibambe ukubaleka noma ukugijima kwalesi sifo samatele. Mangeke ngize ngidaluleke ukuthi umonakalo usuhambe wafikaphi ngoba angisiyena umkhulumeli womnyango. Bakhona abanemvume yokuthi bakhulume badaluleke ukuthi umonakalo wesifo usuhambe wafikaphi. Mina nje okwami engingakusho ukuthi yes sikhona isifo esikhona and sicheckile amanye amadiphu akhona la endaweni yaseMondlo. Abuya ama results athi kukhona impela isifo samatele esikhona, okuyisizathu ke njengoba nje sikhona namhlanje ukuthi sishone senze njani ukuya phambili ukunqoba lento esibhekene nayo. No, isifo samatele akusisona isifo esiclassified ngaphansi kwama-zoonotic disease, okusho ukuthi akusisi isifo esikwaziyo ukusuka esilwaneni siye kumuntu. So umuntu cha akangenwa isifo samatele. Igama lami ngoNtomfuthi Buthelezi, ngihlala eMondlo kwa-A e591 ngoShenge. Ngingumfuyi wenkomo. Kusho ukuthi nje uqala kwami ukufuya inkomo ngaqala ngo-2014. Osukwini lanamhlanje besivakashelwa abakwa agriculture bezosifundisa ngokugula kweinkomo nanokuthi inkomo mayigula singaqala kanjani ukuyelapha. So ke kusho ukuthi kungenile lokho emadlebeni ami, ngikuzwile kakhulu, kanti futhi vele ke nginalo ulwazi lokuthi mayinkomo igula iyiphi indlela okufuneka ngiyizame ngayo ukuthi imuphi umjovo kumele ngiyijove ngawo. Kodwa namhlanje ngiye ngezwa ulwazi olukhulu kunalo lebengiyitshela ukuthi ngiyalazi. Mina nje kwezame ngikubonile, ngiyibone ngokuthi ibiqale ngathi iyaqhuga iphendula umlenze kancane lapha phambili ngathi ineqakaleni layo, ingabe sakwazi ukuhamba ilale phansi, ingavumi nanokudla, igcwale ilonda emlonyeni, ikhiphe amathe angathi ashubile. Ileso ke ilokho engikubonile kubo. Sigcine ke ihluleka ukuvuka, zagcina zife ezinye zazo. File ke imzu 6. Ayahlukana amalanga ezifa ngawo, azifi ngosuku olulodwa. Kusho ukuthi khona usuku la ukwafa khona ezo3 kanye. Kodwa endaweni ezahlukene ngithi ngiyayikhipha nje mazi edlelweni ifika ilale phansi ife. Ngaphinda ngosuku olulandelayo kwafenye yodwa.
izolo kufe enye yodwa kuthange kwafe enye yodwa kusho ukuthi ke kusafe 6 okwamanje esezingifela kodwa indlela asibekele ngayo obhoti kungathi khona isisombululo athe sizokwenzeka uma singathola indawo eyidibhi enomhube kuzokwazi ukuthi basisize ukuthi basijovele inkomo zethu khona. Engakudlulisa nje ngingandlulisela laba ebesingenabo la bebengekho ngibatshele ngengekuzwile ukuthi yini okumele siyenze ukuze sisizakale ukuthi inkomo zethu zingagcini zifa zonke. Angibingelele msakazi nohlelo lwakho. Mina ke ukhansela uMazibuko wakuloleli ward la kwa ward 19 kwabheka umthetho. Ukuhlangana ke kwethu namhlanje sihlanganiswe udaba oluyinzuka ikeyi njoba nje uzwa umhlaba wonke kumenyezwa udaba lwesifo samatele. Besihlangene ke namhlanje nabafuyi bala kwabheka umthetho ngenhloso yokuzoqwashisana ukuthi lesi sifo kungabhekwana kanjani naso futhi iziphi indlela okufuneka zenziwe ukusivikela nokusigwema. Bekukhona ke nabavela eminyangweni njoba sazi ukuthi ngisho umphathiswa umama kaMadlopha na ku national baphumile umkhankaso wokumemezela ukuba kuqikelelwe ukuthi lesi sifo singasabalali esiphazamisa ukuphila kwemfuyo ngoba ukwanda kwalesi sifo kukhinyabeza nomnotho wakulelizwe. So ke sihlanganileke la nabafuyi la kwabheka umthetho kwa ward 19 ukuzoqwashisana silekelelane bafikile abomnyango bazo siqwashisa ukuthi lesi sifo sinabuphi ubungozi futhi singaphazamisa kangakanani emnothweni. Sikuthokozeleke kakhulu ke lokho okwenzakala namhlanje ngoba uma abaholi bethu behlaba ikhwela kusuke kufanelekile ukuthi lapha emazingeni aphansi sikwazi ukuqinisekisa ukuthi lokho okushiwoyo siyakwenza. Ngithokoze kakhulu ke ngoba bebephumile abafuyi bala kwabheka umthetho wa ward 19 nesethemba ukuthi ke sizogwemeka lesi sifo ngoba baphumile andulwazi abalitholile baqinisekisile nabo ukuthi no bazohamba bolisebenzisa ngoba yona iyabonakala imfuyo yabo iqalisa ukuphatheka. So ilolo hlelo nje ebesihlangene ngalo njoba ubona nje bebangaka bekuzoba yilokho ukuthi umnyango uzosiqwashisa nami njengokhansela sizoqinisekisa kubafuyi ukuthi no abasukume bame ngomumo kulolu bhubhane olukhona. Msakazi la njoba ubona abala iduze kwami ngoba umnyango uyayumemezela ukuthi indawo nendawo ayibe nekomiti. Yiloko ikomiti leli labafuyi elikhethiweyo elizobhekelela zonke izidingo zabafuyi kuhlanganiswa nokutholakala kwediphu ngoba la endaweni sikuyona idiphu alikho. Uma bedipha badipha ngokuthi bafuthe obonayo ukuthi ke akushayi khona ngoba inkomo ukuze kube nesiqiniseko kuba ukuthi ingene edibhini ikwazi ukuthinteka yonke indawo. So ke leli komiti likhonela lokho kanti okunye leli komiti umsebenzi esilinikeze wona ukuba lisebenze indaba yokuthi phela kwazona lezi inkomo noma ke imfuyo le abanayo abafuyi bayenze bayiphendule ibe yibhizinisi bakwazi ukuphila ngayo. Kungabi ukufuya nje lokho kwakwenzeka kwasendulo ukuthi kuyafuywa nje inkomo zasekhaya izigcina inkomo isibhabhalala igcina inkomo ebandala ingasabi navelu. So leli komiti kumsebenzi walo ukuthi liqinisekise ukuthi laba abafuyi njoba benezinkomo ezingaka ziphenduka kanjani kubo zibe lusizo bakwazi ukuphilisa imindeni yabo bakwazi ukwenza konke kwizidingo ngoba ziyibhizinisi. Njoba nembube yakhothamayo yayilokhu ibelesele ikumemezela ukuthi abasukuma abantu bafuye ngoba yonke into ukuphila kwabantu isekufuyeni. Kwimakhiwa TV ngiwukhulekani Khumalo ngibika ngisemondlo ebheka umthetho kwasi.